aqala athi mayethi uyangiphalazisa, aqala igoloze into ukuphalaza angishunqisele lezi shandles zakhona. Nabesho bathi ngangibhonga. Shuthi bayikhulumiseke le mpahla ilwe ingafuni ukuphuma. Asho ukuthi aqala ahluleke kwi-first attempt ngiphelelwe amandla ethi abangithatha bengise esibhedlela. Mabe ngisaka esibhedlela fike ngifaka ama-drip lawa khona ngibe grand. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Nina beqashana kamenzi aphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhla nasezantsi kuyifundazwe zethu zonke ekhona nina bechonele ngezengeze siyabingelela nina bembube siyathobeka kakhulu sithemba ukuthi abantu ke baphilile efundazweni zethu zonke ekhona. Cape Town sanithanda nalapha na eJohannesburg sanithanda eKapa lodumo sanithanda eLimpopo sanithanda KZN yonkana sanithanda isupport uthando esilithola amasoma garage sithola sayitolo edrobheni sabonga kakhulu nganza kwethu. Gama lohlelo libizwa ukuthi uthakathwe ngubani kanti elamiyo King Sicaka ngalapha kaluqa asingene ke seyithamunde sizwe ukuthi osivakashele namhlanje ukhunkulwe ubani bhuti saba Kunjani bhutam? ekhona mfowethu njani? Hayi ngiyaphila inkinga ngeza nayo. Ubani lona? Igama uMvelo wakwaZulu isibongo oqhamuka ngapha eMndwede. Kodwa ngokuhlala ngikhona khona la eThekwini. Ngani yakwethu. Mfowethu singapholisa maseko bathi nasizinsizwa sithi tham ngamafushane sibheke ukuthi mhlambe insizwa yini ikhala ngani ubani lokuthakathayo mfowethu? Hey bhuti ngihlushwa nje. Omunye nje usise ngangithandana naye. Oh yeah. Hayi yena lo sisi wangiqala kudala sisathandana. Story yahlahle sihamba kanjena ke. Lo sisi lona sahlangana nje endaweni yasematshwaleni ebusuku nje. Kumnandi sishayela nje into zethu impela. Sishayela nje into zethu kumnandi. Hayi ngithatheke nami sawo lesi somuhle nje ngicela inamba hayi kamnandi yonke into ihambe kahle anginike inamba. Sure. Silokho ke sixhumana. Mangithola futhi hayi akakude nami kakhulu ngokuhlala. Yeah. Hayi ke uze kube ukuthi kuyafika kulesigaba sokuthi siyakhiphana siyazana kangcono. Hayi qhubeke nje sizwane. Emva kwalokho ke kube ukuthi ke sesiyaqala ke manje ke sesiyavakashelana ngoba akukalukho usuku olingafiki nawe yazi. Yawubuthi siyavakashelana afike nje kube mnandi yonke into kuhambe kuqhubeke ukuthandana kwethu kuqhubeke sithandane senze nezinto zakhona kube right. Hayi emva kwalokho hayi umuntu kube ukuthi uyazama ukucontrola lapha nalapha kodwa ke kusho ukuthi ubingalunga ahluleke. Hayi kube ukuthi ke nami ngize ngigcine ngithamba kusho ukuthi sengithanjiswa izobe lezi zinto zakhe usengihambela inyanga nani ngoba namajida bengitshela ukuthi hayi wena usekho nje right awusayinomuntu ebesimazi even ubuye eSpani usubuya nje mfethu yonke into icherry this cherry death ngisho kuthiwa siyakucela mfethu asihambeni vele ukhale nje kakhulu uthi wena nje ufuna intombi yakho ehlelene nentombi yakho. Hayi mina ayinaki yonke leyo nto leyo kuze kufika esigabeni sokuthi sesiyamuva in sihlala so2 yila athola khona ke ithuba lokuthi angitheshe kahle. Eish. Even mhlawumbe uthatha ngigibelile etaxini benginakho nje ukugibela mhlawumbe nabantu abaneziphiwo zokubona. Yeah. Umuntu asho ukuthi hayi bhuti uyaphila yebo. Hayi kamnandi nje angitshela ukuthi hayi wena khona umuntu ozwana naye okwenzela izinto engezinhle kanjena. Sure. Into engingayinayo bengivele ngingayinayo vele ke kuthiwa ke mawushawe ngalezi zinto awuyinaki into kanjalo. Yeah. Hayi siqhubeke nje sizwane. Omunye azangitshela ukuthi hamba endaweni ukuthi uzofika ufice into ukuthi. Hayi mangisuka ngihambe futhi ngangiye emsebenzini nje kusini mangifika ntambama vele yena wayengena night shift ngalolu suku. Hayi mangifika nje ngiqonde khona ngqo mangifika ngifica into esigqabanyana esinayo. Ngiyibuza uthini kusho ukuthi kube umqondo uthi hayi iyona lento bekuthiwa ngizoyifuna le. Ngiphinde futhi nginganaki ngithi ngimbuza uthini le angichazele ngezitori engahlangani vele ke mawuthithi balisiwe awunaki into maka everything maka yonke into siliphosa kuwena. Hayi lo muntu lo even imali yami mayifika ibifikela kuyena ikhadi lihlala kuyena kumele ukugibela nginiko yena uyena ozile njaya. Athi yabo even edlaleni angisakwazi ngisho ukubanika even oleda nginika lutho nje kuyabheda ngaze ngaphuma ngisho ekhaya ngihamba ngayoqasha esimeni sokuthi sengifuna ukuhlala naye. Uyangikhuza amajida ngikhuza kube nje ayi ngisinqaki sidala
sinqake sidala. Hayi kuzokuba ukuthi-ke le nto-ke nasekhaya-ke sebeyayisukumela-ke bebona ukuthi hayi serious le nto yale ngane le. Because-ke vele-ke ekhaya umndeni nje omkhulu so ngayiphumela-ke nami angijambisanga kodwa ukuthi cherry mhlawumbe. Kodwa ngaphakathi nangazi vele singehlalela nomuntu wami nje khona sizohlala sibe green. Hayi iqhubeke le nto iqhubeke kuze kube ukuthi useyaqala-ke manje usengibeka nesandla nani. Ngakushaya? Hey ndoda. Ngavele ngingafika e-police station amaphoyisa vele angihleke. Avela angihleke. Ngazi ngiyafika la into vele bangihleke. Bethu shawa icherry kanjani nje mfethu wabo ungayisho leyo nto leyo. Hamba olungisa indaba zakho nomuntu wakho zasekamereni. Vele basho nje kanje. Vele basho nje kanjalo. La nto futhi ayenzekanga mhlawumbe kanyotho izinto ebirecurrent nje ihlahla yenzeka. Angazi ngiyabona ukuthi hayi shuthi-ke vele yona impilo engidalelwe yona nje. Even esipani sengibuye ngilove nje. Sengiyinto nje futhi edlala notshwala nje. Into zami nje imali mayifika ngingayiboni ukuthi ngenzeni ngithenga into yokugqoka ngenzi lutho but ngishaya amawevu uyahamba eziyashaya indawo zakhe nabangani bakhe yonke into nje yakhe ishap. Impilo yami ibimile laphana. Ibimile engenzeki lutho. And ekhaya lokho waphuma bayixaka ukuthi bakuthinta bakubuza ukuthi manje bebengithinta ekhaya kube ukuthi bashaya ngomzimba ngikhulume nabo mabekhuluma nabo kube ngathi ngiyabezwa. Okusho ukuthi kusuka kusayiyona le nto le yasuke ngazi noma ngizothi isilwane noma umuthi umqondo wami nje wawudungekile ngaleso sikhathi. Ngabe ngifonela nje hayi ngiba entertain nje leso sikhashana kodwa mase ngidropile ikola yangiphuma ngibonisa. Cherry yami ndiyani ngiyethanda nami. Sometimes maybe call but bekufanele ilalele naye. Usuke ezothi ayifaka ku loudspeaker ifoni. Uma kuthiwa mfethu ke yabo nje because nginani ingane encane ke yabo. Base uma kuthiwa kuyafona mvele ingane kade efonela uma ngani la ecela into zengane vele athi mvele akanayo imali usho yena kuqala. Yo. Ngiyacabanga. Phendula abantu bakini kanjalo. Usho yena kuqala. Umakoti njalo wakusasa. Ngiyacabanga umakoti wakusasa. Phendula ioledi kanjalo. Lengawa liqoshoze inkukhu. Umuntu kwabhekana nomzima lapha. Bekunzima impela. Kwaba ukuthi-ke ekhaya ke bayisukumeleke le ndaba le ukuthi hayi le ntombazane ngathi ayimlungele mfana wethu kanje. Mangithathe bangise komunye umakhosi abamthembathi afike nje aqala athi uma ethi ngiphalazisa aqala igoloze into ukuphalaza ngishunqisele lezi shandi zakhona. Basho bathi ngangibhonga. Bayikhulumiseke le mpahla ingafuni ukuphuma. Asho ukuthi aqala ahluleke ku first attempt ngiphelelwe amandla ethi abangithathe bengise esibhedlela. Mabe ngisaka esibhedlela afike ngifaka ama drip la wakhona ngibe grand. Badlulise nje izinsukwana ezimbalwa. Uphinde futhi bangihambise because abangibuyiselanga kuyona ichele bangibeka khona ekhaya. And esikhathi bengakubuyiseli ungekho eduze wayithina ekawoti lapha. Lo wamuntu loyani ube nezinto eziningi ngoba futhi ngathi ubengifebela khona la eceleni athatha imali yami hamba edla namanye amadoda yabo nje. Makhathi umashila akabona istory yena noqhubeka nempilo noma. Uqhubeka nempilo okusho ukuthi wayengenayo yena indlela yokuthi aze ekhaya. Okay, ngoba vele uyazi abamncane. Uyazi vele abamncane. Yena shuthi ayetshela ukuthi bazongithatha ekhaya ngihlale leso sikhashana ngiphinde futhi ngibuyele. Kanti hayi bazongihlalisa nezinsukwana ezimbalwa siphinde sibuyele futhi kuyona le nyanga hayi. Ithi mase ngishayisa lezi impahla ishunqisa hayi ugcine kwenzekile. Mase ngi-right sebengitshela zonke lezi zinto amahloni abuya kumina. Mahloni abuya kumina. Even ingane because ngihlale naye for almost like 2 years and a half. Ingane yakho ke manje. Ingane yami ngifakela imali angenzeli lutho even uma wayo ublockiwe. Nabanye bomndeni babeblokiwe yabo nje ifoni yami kwakwesikuye yakhe amakhadi ehlala kuyabo nje izinto zami nje akukho kwakuyaphambili engiqhubela phambili because even ngiyemsebenzini angisinothonge nje animayethi jump ngithi how high animaye ngishana nempama angishaye ngikhali ngicabanga into enjalo like happy sengiyinto nje hayi ezinye inyanga ziyawuphatha umuntu akase ngiyinto nje ongayazi nje. So
wasizakala kanjani mfethu wenza gcina bekubuyisela inyanga wasizakala? Ya bagcine ngibuyisele kuyona le nyanga njengoba ngisho ukuthi hayi yafika ngiphalazisa nje ngishayisa ezinye inkamba yangishunqisela ngizothini inyamazana ngicabanga yakhuluma nje bakhuluma nayo le shandisa ukuthi hey ufake obani ufunani lana phuma kulo mzimba nani because ngicabanga ukuthi wayengidlise ngesilwane mangicabanga ibuyisona ngisasemcontrol ukuthi noma ngakuthushwa noma yini ngizwe leyo nto leyo so like kahle kahle ngisho ngangumkhovu wakhe ngenza yonke into ayishoyo even entam like ngiwasha amaphenti yabonye even noma kalona baxayo tsayile fana lo ndoda oneka amaphenti ngiyacabanga le ndoda eneka amaphenti ngincane kanje lo uyafanini wena afana unikana namaphenti hayo ungeke waneka odadweni ngiyacabanga uneka amaphenti engana komunye umuzi ngilwashe vishi ngithathe ngilibeka kulayini because kwakuyimina owenza washing ngiyabuya ngiyapheka yena akapheka benza ilutho if mhlawumbe ngikhala ngendlala tsana kamabhoti ambobona njalo emsolwe njalo ngiyacabanga wena ukanje ungena emajiteni watshete ngisaya ekhaya imama lengiphekele kanjani ngiyacabanga ngazi ngisho isandla sakhe mhlawumbe ke mayiphekile kusuke kushwele noma usuke ngizwelile ngalelo langa kodwa nje hayi mina nje obengayingeni ngangiwasheli mina nje obewasha even ibedding bewashwa yimina abuye kushuthi benginakho ukuzwa nokuthi akhona amajita bebuya wafake khona lama ngingekho isikhathi siningi ubuye ngeli nechiwe ngibuye ngizwe kubuye into engingayinaki nje ngingayinaki ngithathe baby uyangithanda ngezenzo baby uyangithanda ngezenzo kuze kube ukuthi ke usizo ngiyalithola ekhaya bangihambise lapha enyangeni ingiphalazise ngishayise into zakhona ngagcina ngiright anginika nje nezikamba zokuthi ngibe grand mfethu sibonga ukuthi wagcina uright ekugcineni kodwa kuzona zonke lezi zinto yini oyifundile ngothando oluphuthumayo olugijimayo nje njengalolo lwakho ngifunda isifundo sokuthi angazi ngizoqala ngakephi but uthando olisheshayo isikhathi esiningi into kahle impilo esheshayo iyalimaza ngale kothando impilo esheshayo iyalimaza general nje impilo general iyalimaza general so uthando olisheshayo isikhathi esiningi nje like ukuhlalisana nomuntu because ila athola khona opportunity egrand ukuthi akudlisa kusebenze kahle ngisho ukuthi ufuna ukwenza noma yini unalo sonke isikhathi sokuthi enze leyo even ngisho ukuthi ulela ngafaka noma yini even ekuphekela because engakayenzi yonke lento bengiphekela nje like grand umuntu sharp but after kwenzekile ngase ngiyithoyizi lakhe yabo even nayo lento leyo ukuthi uphuthume ujaha kuyohlala nomuntu kube ukuthi seniyadebita at least give it some time maybe 3 or 4 years yabo mhlawumbe sekuumuntu vele flow eqondile mhlawumbe suyilongolile usuyenzile leyo nto hamba mandlisana sendlisanela emuzweni vele hayi nentombi futhi nakhona uyithola ematshwaleni into nje engaphela noma inini njengoba ngeke ngasho bafethu ukuthi phambilini into yomona nomhobholo iyakwenza ukuthi into enhle igcina sayonakala ubezwe abanye sebethi abakholelwa othandweni anymore kanti izinto ezigiga bake bazizwa bayibona egcina seyilimaza abantu kuleli izwe ke sinenkinga into ekuthiwa iGBV isikhathi esiningi lento ayimentionwa when it comes to abantu besifazana abashaya besilisa kodwa ivela kakhulu uma besilisa benza umonakalo kubantu besifazana which is ezinye zezinto eziyimbangela elento yemithi yokuthi umuntu wesilisa sefana nalo esegxile kakhulu ontweni wesifazane kanti ukhandwe ngomuthi mhlazane wathi lo wesifazane akasafuni kanti lo muthi akapheli agcine se-actor director umuthi ukuthi ngamlimaza ngoba ngiyamthanda which is ama-language ajwayele ukukhishwa abantu uma benza lento ye-GBV egcina ihlukumeza abantu asikushoyo sizwa special sizwa senkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva kubalekile ukuthi noma ngathi into yakufuna uyigcina kangakanani kodwa ungayenzi into ongekho ready ukuyicommita kuyona ungamenzi umuntu abe yihlaya ezweni just imagine indoda efana nale ineka amadilozi umuntu osifazana indoda efana nale ishawa ngempama ekhala indoda efana nale iphekiswa indoda efana nale iphucwa imali yayo umama oyizalayo ngatholi ngisho indiblish kube khona umuntu osifazane nje o-proud ukuthi wenze leyo nto bantu bakithi vukani uma kukuthi kukhona obona ukuthi uyasala khona awuzama ukuthola okunye ongakwenza okungcono kunalokho okucabanga sale kahle. It's the Black Life TV.